Yazi uma sibona umuntu wesifazane, yabona lo muntu wesifazane ekuthiwa it's a woman of Proverbs 31 right? Yeah. Masibona lolo hlobo lomuntu wesifazane, sibona umuntu wesilisa oganiwe yilolo hlobo lomuntu wesifazane wama-Proverbs. Umuntu wesifazane ozokwakha, umuntu wesifazane ozohlanganisa umndeni, ozobumbanisa umndeni. Siye simbongele lo muntu wesilisa sithi he got himself a wife. But what happens if umfazi wama-Proverbs aphenduka inhlekisa ngenxa yendoda abekade ethi uzoyakhela noma uzoyakhisa, only to find ukuthi ukwakha kwakhe turns against her, aphenduka inhlekisa asale ney'nyembezi. Hello, sanibonani, Dumelang, igama uZandi, isibongo umfeka umalwandle lo, lwandle kalwela lwezibhekane zona isihambela likude phezulu. Do join. Wow, it's a story time. If you don't know who I am, my name is Zandi, the surname is Mfeka umalwandle lo. Senza ama story times like haya, senza podcast. Ngiyacela ukuthi nje ama-pillars awu-4 esiwalandelayo. Before ubuka nje, uyaqhafaza like, uyaqhafaza subscribe. Uma ukuthi umusha, uma ukuthi usubuya okwesibili, okwesithathu, thank you so much. I do appreciate for always being here, for always commenting. Ngiyacela ukuthi do not skip the adverts. Ngani ngoba uYouTube uyayidelete i-channel engamdayisela ama-adverts, because remember uYouTube is doing business. Story time. Abengeke ngasho another video ukuthi I am not feeling too great, so yeah, kodwa lesi story ngicela ukusenza because it aligns with everything that is kind of like happening right now. Yeah, ngithola le story guys from usisi othi sisizandile, ngangazi ukuthi njengoba ngixoxela lesi story ngisixoxelela ukuthi sizohamba sifike phi, kodwa it's my way of venting. It's me venting because yaze yangizwisa ubuhlungu indoda ngithi ngizokwakha. Uthi lo sisi uhlangane nomyeni wakhe about 6 years ago. Uma behlangana ubhuti lo bengenatwa engena next nje, bahlangana-ke bahlanganisa impilo ngendlela bayihlanganisa ngayo. Uthi at some point uke wamsiza ukuthola i-driver's license. Uthe meseqedile ukuthola i-driver's license, ubhuti wayeseke bevumelana ukuthi ngoba bemfunela i-driver's license kube khona into ayenzayo, akafune noma umuntu-ke mhlampe-ke angasebenzisi imoto yakhe, mhlawumpe angene ko-Uber kanje. Uthi kwangenzeka-ke lokho ngebhadi, kodwa ngenhlanhla kwenzekile ukuthi kugcine esekwazi ukuthi ngoba uthi i-license yakhe ibiwu-code 10, kwenzekile ukuthi agcine at some point a-add i-P_D_P kuyona, wakwazi ukuthi ayolokhu nje angene ematekisini. So wathola somebody okade efuna-ke udrayive ematekisini, waqala-ke waqhukuluza ematekisini. Uthi ngalesi khathi eqhukuluza ematekisini akabamile ukuzama enye impilo engcono. Uthi to a point ukuthi engazuthi usisi besebenza kahle, akakhulumanga kakhulu ngaye, ukhulume kakhulu ngalo omlethe ukuthi omlethe kumina kahle. So up to a point whereby uthi uze wamzamela isikhala ka-Transnet, amtholela isikhala-ke laphaya ko-Transnet-ke asebenze ubhuti ngoba bewumuntu vele onawo matric, ophase kahle, futhi athola isikhala ka-Transnet. Ubhuti-ke baqale-ke kube ngazuthi impilo iba ngcono-ke. Aphumile ematekisini, ungena Transnet, uyasebenzela ngapha ka-Transnet, imali ingconywana. So imali uma ingconywana kusho ukuthi impilo-ke kumele iqhubeke benze kangcono. Uthi kuhambe kufika isikhathi la-ke beplana khona impilo yabo-ke manje, from now moving forward yini ezokwenzeka. Ubhuti awasha ama-intentions wakhe ukuthi hayi, mina ngesingami ngifuna ukuthatha ubomfazi wami, sakhe ikhaya elifudumele, ntontontoni, yonke leyo into leyo. Bese kufika isigaba la bevumelana khona ukuthi in order for them ukuthi imithwalo ozoba semahlombe abo uma ngabe sebeshadile, in order for ukuthi izinto zihambe kahle, abaqale ngokwakha kuqala before bezoshada.
Kodwa ubhuti ngoba useya-afforda akahambe-ke ayovela. Kusho ukuthi bavumelane ngokuthi-ke uyahamba ukuyovela asho ama-intentions wakhe kubantombazane. Wahamba-ke ubhuti nangempela wasigcina isethembiso, wayovela kubantombazane. Mekavela wakhipha lento ayikhiphayo, wenza nje izinto ezincane kuthiwa yini, usulanda i-quotation, noma khona into enjalo, kodwa ngicabanga ukuthi ake sithathe ngokuthi wayelanda i-quotation ngoba engathi akashiyanga okuningi on that particular day. Kodwa-ke wafike bamnikeza nje i-list, wathola i-list, washiya lokho okushiyayo. Kwase kuwukuthi-ke bayachaza ukuthi bacela ukwakha umuzi kuqala abazohlala kuwona before bezoqhubeka-ke. Okay, ngalesi khathi on the side ubhuti usabekelela, uyakha, uyabekelela. Uthi loya muzi-ke indlela abawuthole ngayo or isite leyaya, bahambile baye emakhaya ngakubo kamfana. Uma befika emakhaya ngakubo kamfana, bacela-ke, kusho ukuthi kuyindawo esemakhaya, bacela-ke abazali ukuthi bacela babafunise i-site. Abazali bahamba-ke baye enduneni njengenjwayelo-ke, abahlala emakhaya they will know. Uyahamba uye enduneni, uyokhulunyelwa, uyayithola isite. Kangangokuthi leyo site leyo iseduze kwakubo kamfana mesho, and yena ebengenankinga vele naloko ngoba vele she knew ukuthi vele umuzi loyo abazohlala kuwona nje uma ngabe begodukile besemakhaya, ngoba edrobheni banayo indawo okuyindawo kasisi. Kodwa-ke uma ngabe besemakhaya-ke, umuzi lowaya kusho ukuthi asithi nje ilona ikhaya langempela, yilela bebezolakha lapha ngasemakhaya. Okay, fine. Uthi-ke sihambe-ke isikhathi-ke, baqala baplana, babeka imali, bathola ama-quotation. Uthi ngalesi khathi yonke lento eyenziwayo uyena o-hands on, o-responsible ukuthi uyena othola ama-quotations, uyena ofuna abakhi. Uthi is good-ke with money-ke, uyena owenza ama-quotations ko-builders, build it, ntontoni, abakhi ba-responsible, uyena o-responsible for abakhi. Umfana utransfer imali ayifake ngapha kuyena, naye a-ede lapho kushoda khona ngoba vele ekugcineni kosuku ngithi bakha into yabo bowu-2. Askisi, okay. So fine-ke, qhubeke sihambe isikhathi, uphele umuzi. Uthi sisandile, kuthe ngelinye ilanga ngise-Pick n Pay, ngime kwi-queue, and uma ngime kwi-queue i-month end, yinde i-queue yakhona. Ngiyabona phambi kwami kunosisi ohamba nengane ela ko-4, 5, uma ngi-estimate iminyaka yale ngane, 4, 5, 6. Kusekuncanyanyana nje kona. Le ngane uma ngiyibuka, ayi umoya wami ungakuniki ukuthula. Yaze yafana ingane nomyeni wami, i-photocopy engazi ukuthi wuye esemncane ezithombeni akangikhombisa zona, yabona lezi zithombe zakudala. Uthi hayibo ngeke, uthi hhayi inganginiki ukuthula lento, lo sisi ophambi kwami. Uthi yinde le queue ihamba kancane, and uyababuka baloke bayaxoxa, bayadlala nale ngane, bayaxoxa, bayadlala. And lo sisi lo ufake inzila, which shows kusho ukuthi uwumfelokazi, usanda kushonelwa indoda, or kodwa nje uwumuntu ozilile. Uthi hhayi sisandile, ngicela ukusho ukuthi kungavumi ngithule. Sithe mese sisondele ngasethilini, bengiloke ngenza nje small talks. Yabona uma ngabe niloke nenza ama-small talks equeuini ukuthi hawu yazi yahamba kancane, kwathini, month end. Uthi hhayi, sithe uma ngabe sekusondela ngasethilini, uthi hhayi, unembeza ungilahle. Bese ngithi kuyena, ingane yakho yaze yafana ney'ngane zami. Ngingasho ukuthi ufana nomyeni wami, kodwa ngithi ingane yakho yaze yafana ney'ngane zami. Uthi ahleke lo sisi lo, abuze ukuthi hayibo iy'ngane zakhe ezakabani isibongo, ukuthi ngisisho isibongo, ngisho isibongo saleso kwalami. Uthi awu, okay. Uthi hawu, nami iy'ngane zami ezakabani bani bani. Uthi hayibo, uthi from there ba-exchange ama-numbers. Kusho ukuthi ba-exchange ama-numbers egameni lokuthi phela abantu besilisa bagangile, angeke uze wazi mhlambe nje ingane yakho, or kwathini, or eyakwakho le ngane. Ukuthi bagcine behleka-ke bekhuluma loo nto. Hhayi nalo sisi uwumuntu o-nice nje, okhululekile, oyixoxelayo. Uthi hhayi, bagcine be-exchange ama-numbers mengabe efika endlini. Bayakhuluma-ke ku-WhatsApp, hawu kanjani, nihambe kahle yini? Uthi iqale lapho nje i-conversation. Uthi bese ngithatha izithombe za-boyfriend wami la esemncane khona kuleya album, ngisho sengithi buka ukuthi ingane yami ifana kanjani naleyo ngane yakho. Uthi ababaza ibhadi lo sisi, hawu hayibo, ngeke phela le ngane uyathanda awuthandi ezandawonye. Athi hhayi ngeke, ngicela ungixhumanise nobaba wey'ngane, noma ngelinye ilanga senze i-arrangement ukuthi ngifike. Le y'ngane uyathanda awuthandi, le y'ngane ezandawonye azikwazi ukufana kanje, zingazalani. Uthi hhayi nangempela-ke bawenza ama-arrangements ukuthi bazohlangana nini, kanjani. Kodwa before enze lawo ma-arrangement, yena ahambe ayoyixoxa indaba esokeni lakhe ukuthi ubone ingane efana nse naye, ngathi izithupha zegwayini.
And uma ngabe le ngane ifana naye, uzowahluleka ngisho nakuzibamba. Wabuza uma wale ngane ukuthi eyakabani isibongo, yasho isibongo esifanayo nesakhe. Ngicela ungilandele-ke ku-part 2, uzoyizwa kahle le ndaba ukuthi zafana izingane, benza ama-arrangements and then what.